Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela uma ukuthi uyavelela igazi, cela wenze ukufanele ke subscribe, like bese ushare le video. Phumela obala ungizwe emchunu lapha na enkundleni zokuxhumana veza izindaba zokuthi ubaba uDr 3 Second kumele uyohlawula lapha kwisilo uma sizozwazi ukuthi ngesenzo sakhe esingesihle asenzile lapha na emkhosini omhlanga. Kwivideo lapha na ephumile okanye esabelele enkundleni zokuxhumana kubonakala ubaba u3 Second esikaza inyosi yesilo ngesikhathi ihaya ifaka igama lakhe. Uthi ke ungizwe umcundo okwenzeke lapha kungokukhulu ukudelela kwenziwa ubaba u3 Second. Uthi ke kumele eyohlawula kwisilo uphinde futhi ehlawule inyosi yesilo. Kodwa ke ngale nje ukukhuluma kakhulu akeke izwe nansi inkulumo kangizwe umcundo ngesikhathi ekhuluma eveza lezi ndaba. Umhlaba bephatha amakhosi. Wes age group yethu ithine siphethe manje. Lento eyenziwe uDr 3 Second ingamanyala aphindwe kashoni. Yinto edinga inhlawulo, yinto eyicala, yinto kumele akhiphe inkomo yaxolisa esilweni. Ngoba ukube uZulu usaphila ngalendlela kufanele kube yona. Befanele ukuthi sakhona ngaphuma esamweni. Befanele alokhu nje akwazi ukuthi u3 Second ibutho likwazi ukuxoxa naye Joseph ngoba ubesehlobongile. Ubesehlobongile ngempela ngoba uvukela ubukhosi ukuqala lokho. Waphinde futhi wathuka isilo ngendlela ukuthi asifanele ukuba sesihlalweni ngesenzo sakhe. Ukwazi kanjani ukuthi othandazayo ithandaza njengembongo, ithandaza ibikela obaba omkhulu bethu ukuthi nawo umkhosi usufile emashobeni, esigodlweni seNdebe, esigodlweni senkosi uMisuzulu. Lokho kuyicala akukhetha ukuthi udlalaphi, akudlalwa lapho, siphethizwe la, no time to play is fucked up. Emveni kwalokho bese phinde futhi eshaya inyosi. Ngalesikhathi eshaya inyosi kufanele inyosi ayishashazele. Mayise qedwe ukuhlawula enkulu akashashazele inyosi ngalento ayizile. Akudlalwa la, siphethizwe la, asidlali, sikhuluma amaqiniso. Mina ngimele nina. Uma nina ke nibona ukuthi lokho engikushoyo akusikho, noyisola ngalenye lami. Okwesibili engifuna ukusho kunakho konke manza kwethu ngawo sonke isigaba inyosi inamalungelo onke ukuthi ikwazi ukusola iyona kuphela yabona lento ethu freedom of speech eya endoswa iconstitution in South Africa in 1994. Eyokuqala ngqa freedom of speech yakwaZulu. Ngoba inyosi yayikwazi ukuthi ibe ne-freedom of speech, ikwazi ukutshena isilo ukuthi sironga kangakanani, ikwazi ukutshena isilo nengane ongeyona eyayaso, ikwazi ukutshena isilo inkinga ebhekene nayo. Uthini umgoqosi uma ethi imbabala kangena ekhaya ithanda ihlathi ukhahla sona isilo, uqonde kusonqo ngokukhuluma ngokwesilo, yabona ekubeni ke lokho akukhulumayo ingxenye yokuxwayisa noprofeta umlando wakithi kwaZulu. Uzokhumbula ukuthi uthatha mayethi athi phuma emenweni utshale bude buzogibekela. Uthatha emazweni kaMkabayi kaJama la ethi khona uMkabayi kaJama skidi eshukushaka athi skidi pheza izitha izulu linile utshale bude buzogibekela. Noma uMkabayi kaJama ayikhuluma ubuxoki bokuthi usiyabona vele usebehlelile ukuthi balisocongile. Kodwa amagama kaMgoqosi alapho ukuthi ubani ungena ezibongweni ungena kanjani awukwazi ukwahlulela inyosi noma imbongi.
ukuthi ichaze ithini. Ngimile lapho ngani zakwethu futhi angisoze ngaguquka. Namanje ngithi mina u3 Seconds akenze isiqiniseko sokuthi uyashweleza esilweni, aphinde futhi ashweleze enyosini eshashazela, bese kwazi ukubuya ezweni zakwazulu ngoba umuntu onjengaye siyamdinga. Ushelelile wawa unyela, ngakho-ke isikhathi sokuthi simelule ngongenambandela mfowethu, ngiyacela usukuma size siyakudinga. Ngithi-ke mfowethu esigabeni sezepolitiki sengiphetha le Vryheid sibhekene nempi enkulu serious, akuyona yodwa. Bonke amasipala abaney'nkinga, cela bengimeme besho umphakathi uhlangane, ngifike ngizozizwa inkinga zabo ngoba ngiyibisele ngokuyilungisa manje. Mfoka Mavava, mfoka Sutobhaliwe, Mavava mfoka Sikhakhane, umlayezo wakho nguzwile, nguzwile futhi nguzwile kakhulu mfoka Sutobhaliwe. Mkhaya uyakhula. Well done boy, well done, you're coming well. Now you are sober-minded. Yeah, nguzwile umlayezo wakho. So into ebalulekile-ke ukuthi asihlanganeni-ke siye phambili njengesizwe, futhi sekuyisikhathi sokuthi siziphathele ngempela-ke manje izwe, ngoba awukwazi ukublame ogoda amantashe laba abakhonkotha khona, then you still blame them. Ubuka lesa sisu lesiyana, how many years still to come, then you still gonna blame that particular person. There's no way. Ziyakhala manje, Zulu hlangana, Zulu sukuma, kubi kunomfato endlonkulu. Lo mfato khona idumene ngifica nokuthi ngibona nokuthi lamabutho nje ingubo yenkosi yaxeka nje, ingubo yenkosi idabukile, ingubo yesidabukile, ingubo yendlulamithi yamakhosi idabukile. Ngibonile mina nabakhona bayaqhuka, funa sikwelaphe-ke lokho, sikusukumele sikunake. Ngibonga kakhulu kubo bonke abebekhona, ngibonga kakhulu nakumele uSizonke Foundation, umfoka Mancenza usukuma naye esekhoneni emele ubukhosi bakwaZondi bonkana ukuthi akwazi ukuthi naye abeke isandla endlonkulu nomkhosi uphumelele. Nalento eyenzekile ukuthi uhulumeni wethu ashodisa amabhasi, into obigcine engafinyelelanga zonke, nama-resources akhona angafinyeleli kahle, iyicala. Namanje-ke simile, ngithi kini angizi kuzodlala la, akuhlekwa manje, time to play is fucked up. Ngibonga ne-Orlando Pirates ukuthi iwine indebe ishaya amabhunu. Ngakho-ke masingaqhubeka egameni le-Orlando Pirates, lokhu ekwenzile ukuthi ishaye amabhunu ase-Stellenbosch, iwabhibhe phansi ngo-3-0.